kunabantu abakufunayo. Kuphi? Angazi. Ya baby kuphi? Angikuboni la sengifikile. Okay. Tsuku. Joyela ngithi yakho. Awuthi into zonke la. Uma efika umakotweni. Akufice. Unesimile esihle ngisela ngizazi ukuthi umuhle wena. Ya, faka leso smile esweni. Ngifuna ukucifiza la. Wazi ukuthi one movement. Faka ibullet ekhanda. Ngithwala. Yebo ukukhala kwakho. Manje. La uyakhona uzoba sengozini. Ngithatha yahlanya lo. Yahlanya wena. Bathi ngiyahlanya. Sifethu. Emtholile lo mthithi. Akithi. Yabona. Ngiyeke indaba yakhe sengifene ngenyuso. Ezokwenzakala. Wena uzwa ngala. Ya. Mina ngiye ngala. Sure. Already vele usisilo sakamfonelile. Uyeza uzohlangana naye. Ya. So my fear ngala. Ya. Yavuka. Angiyavuka. Sinzani? Siyavuka. Okay. Hey. Ngithoya ngala. Okay. Yini umthisiza kwakho? Amesaphi ke wena? Amesaphi wena? Hey, sorry. Maana phela ongishilo ngasongiboni. Awucavu ukuthi uringa nenhlamvu ne? Nhlamvu. Ya nhlamvu kiko. Kanjani lona lelo? So like asibangazi ne? Maana phela bo. Hawu yini? Kasibangiphethe ne? Bangibiza inhlamvu. Cava le hembe sami 2.5. Hayibo. Double Dubai yalibone thina lesichaza ne? Ne? 2.5. Ngilande phi ngidouble Dubai. Wow, 2.5. Ishe nje. Like what the fuck? Awuneretse ukuthi mama la shit ngoba ngitshela lala nakho mina bangibiza inhlamvu le bullet around nibangasi nqa bagcwele ngami. Nhlamvu. Igama enjani lona lelo? Oh, lezi mangibiza inhlamvu ngusema bullet ucabe nje. Wait. Be a gentleman. Awuphathe la. Ungipush. Isikhwama ngikupush. I know. Sithatha. Wait. Okay mama ngifuna ukuthi mana phela bheka mama. Yazi bangijabula ukushayina wena or shaynyama shopping center combo or kanjani? Ngithatha wena. Bye. Mana phela mama manje ngaphinde ngikubone. Hawu. Waze wajaha bo. Isikhwama sakho. Waza naso. Angathi noma hakinyana nje ngithi wow. Wasn't hug. No, you can come. Oh my god. No. What the fuck? No, me rice, bro. Bye. Fuck. Yeah, nice.
Kanti yini ufonela unani? Ngikudinga manje. Manje ungapheli 5 minutes ungafikile la. Ngithi manje. Kanti bekumele ukuthi akubiza lezi sikhathi. Kodwa ukuthi ngiyacabanga ukuthi condom This is way too. fanele yenzeke kwamanje. Ngicabanga ukuthi kumele ngihambe. Now for him. Let's go. Baba, let's go. Let's go. Nzeni ntwana. Baba. Uplocher. Ah, man, come on, uplocher. Uplocher. Tenza yini mfisi? Ukizate. Hawu. Ukizate. Zishap manje. Kita phone lutho. Hawu. Wangishiya kanje manje. Yini? Kumele ngikushiya kanjani? Hamba mfethu. Sengizangaliyashada, ungisiza phela. Ungisiza please.